Welile, ngithe mina kuwe angisafune Mthobisi welanga lelo kwalanga, angisafune lutho ngoba uMthobisi ungixhaphaza kakhulu. UMthobisi ungikhombisile ukuthi angifuni. UMthobisi ungikhombisile angiyena wangakubo, angiyena umfowabo. Sho ukudabuka kwami konke amdabukela ngakho, ehujwa ngempama ecama ngcwaba, ngangidlala ngenhliziyo yami nonembeza wami. Ukube umnembeza umuntu uma edabukile uyabuyiswa la ubekwa khona ukuthi nembeza wami awubuye lapha, ngabe ngiyawulanda nginembeza wami. Inhliziyo yami ngayibeka uMthobisi eshawa abantu ngempama eqama ngcwaba, yezwa ne mafosholo bangapiki lapha, awubuye back. UMthobisi akangifuni. UMthobisi ngabe sengithintile, uMthobisi ngiyamfonela, inamba yakhe ayingeni, ungiblockile ngamabomu. Yini uMthobisi angathi le namba kaShaka angifonela kuze kube manje, kodwa uyakwazi ukuxhumana nomgodi nomnini usuku nemini. Shuthi mina nguye umuntu kuye umgodi kuye. Shuthi manje sengumgodi nakusasa nje uMthobisi nangifonela ngithi hey umshana umgodi uShaka sengumgodi kusasa. Sho ngoba ngimgodi nje mina ngeke uMthobisi azangithinte ngoze ngife, ngoba ngeke ngibe umgodi mina, ngoba uShaka ngize ngishone. Mina ngisho angishintshi, ongangifuni nginje akangibulale ngife kunokuthi athi ngoba nginje angishintshi. Yimi nguShaka, ngiyimele ngiyoze ngingcwatshwe nguShaka kanje, yabo. Manje nawe lokhu ngibuza imibuzo engasikwa wena, nawe uyangicasula wena noma nje wena uhlokhu umqiniso unobhishi, uyabonda lokhu, ubonda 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 izinto engabe uyasho. Hayi Mthobisi, u-wrong ukuthi enye ingane yangakini ikufuna ungakutholi, yabo, ngoba uMthobisi aze ngimshaya, uMthobisi aze ngimthuke, yabo. Umuntu wamshaya ngempama uMthobisi, bawo-friend, bayazwana, bayashuthana, aphoste up front page umuntu wamhubha ngempama emangcwaba. How much more mina ngaze ngimthobise, ngimthobise umthuka, ngaze ngisho into embi kuye Shembe, ngisho kumcabanga into embi. Cabanga nje ngami ke, I'm innocent uMthobisi Yebo. ngendlela esimanga.